From the power of love, angijabule. Are you sick? Are you? Your manners is there. I look at for me to the man to the whole year. It doesn't matter to the cooking me. What's this? Kanti lesingise usicaphuna apha lesingise silwa kanje. Hey. Uyazi sisudedela amanye amagama. It's a bettering ngiyakutshela. Yes, you know it's a bettering, man. You know. Yes. Better. Sometimes if you love me, you bettering. You better. Yes. There's a full milk to the dishes. I come in. Bye. What's this? Everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, ninake mani lokho nixabana ningena kunyaka omusha ku2024 abanye bathi bangene ngomthandeni abanye bathi bangene ngokhuzani. Hayi thina singene ngomadlamini. Singene ngomadlamini bafethu umadlamini usifaya ngomyushuni weEnglish into ehlula abelungu. Angazi bafethu kodwa nje hayi noza kabo Madlamini bafethu lo 2024 angazi it's bettering Madlamini akajabule but Madlamini guys nibebona ngathi akajabule ngempela engazi uthi ke uDali ubengekho available einsukwini eziningi lo December ngoba ngeke ngambona futhi sekhalela omunye ibhuti bathi uxolana kuyena ke samazingaye lapha na ke ku TikTok. So guys yashe mina bengajabule ngempela kuMadlamini but ke ngathi it's bettering manje ngathi iqala kuba ngcono ke manje because ngimbonile eshuthe lapha kaMthandi I think wayekhona uMadlamini. Hey guys yo hayi Madlamini bafethu ushaya umunye uJoji ha Madlamini uphethe omunye uJoji uphethe singisi ha manje it's bettering hayi shem hayi ngiyakutshela wena. So guys do leave your comment below and share your opinion ukuthi wena unayo nje incazelo mhlawumbe encane khonto eunderstandayo la lento exoxa Madlamini la. Bye.